bekunenkinga la bese ngendlela ukuthi ngachube igamuke phinze ngendlela kuqinisela ama strings nayo ayihlanganisa nayo ayihlanganisa class tournament isikhathi ngifikile ngoba ngiyenje kuqala ngane yami la. Okay. Usithathe nje le skill sokwenta lokho. Ngafunza my former coach bengakhona emhlumbi. Yaleso hamba washiya ngamze ngakhona kwendela labanye. Kopho uthi uchacha malini? It's 40 emalangeni. 40 emalangeni. Yes. Kopho now we tennis player ngithi. Yes, I'm a tennis player. Ngoba nje lo loku driver ukuthi tennis player. Rafa Nadal. Yes. Hey, futhi umuntu wakhashana. Ufale ligama. Wakhona khona le maveni. Ongimotivate njani nje ukuthi ube player benkulu tennis? Ngithi ngathi mangicala ukubukela tennis ngathanza yona. Ngoba ngiwele ngambona vela dlala. Ngoba sekuba khona na lebenze bathi umdlalo umhlaba vele. Atiwa uTheng Djokovic. Wakhona kudlala naye wamhlula. Yo umthanza lapho. So very motivator yakho. So in the next coming years nje about the tennis udibona ukuphi nje? What are your dreams kahle kahle? Obviously ngabe sengidlala manje uma sengile ngadlala yabo ngadlala eMozambique. Ngadlala eNamibia. Ngadlala eZimbabwe. So what other things nje longafisa kuba nazo during your course of tennis? Longafisa nje bakusupport kito. Ngivamse kuba inkinga lamatekili yabona. Ike amatekili ngidlanga ngavamse dabuka. Because every tournament ngidlala kufana amatekili amasha. Yes. Bese mangidlala lapho bese bayangijabulela. Njengalawa nje. Sinawo la ngingadlala nawo bengiku training manje khona. Okay. Athatha isikhathi lesinganani nje Rafi? Mateke. Nakamasha le. Mamasha. Athatha isikhathi eside. Ngiyabo 4 or 5 tournaments. Bese ngikhazo sana. Asaqala ku satsaqala kuzabu.